Ngifisa ukwethula ubaba uNgcobo Apostle. Azange anginikele utho-ke but njengomuntu kaNkuluNkulu uyaziwa yonke indawo. Ngicabanga ukuthi akuwona umsebenzi ongaba nzima, but ngiyafisa ukuthi Mapholoba singinike leli thuba lokuthi uyale usole njengobaba, ukhulume ubusise. Thina ke sikuthatha njengendoda endala kakhulu, kakhulu ubaba Mapholoba mina ngimazi kakhulu, not la eThekwini kuphela, esangale esabhizi kakhulu kaNongoma. Ngicabanga ukuthi uzomkhumbula umfowethu kwakuSemphiwe okwakuyena ayekade exhumene naye kakhulu, especially ngokubizo. Haleluya. So siyambonga uNkulunkulu ukuthi kuze kube la Mapholoba sisendawonye sisonke. Mapholoba akukho lapha angangeni khona ebandleni, uswangena kaningi nje, singahamba sidukelana sibuye kodwa nje is a father to us. Siyambonga uNkulunkulu ngempilo yakho nangempilo yomndeni wakho, nane ministry yakho. Siyazi ukuthi uzele yonke indawo, nathi si part of ukusebenza kwakho usetshenziswa uNkulunkulu. Ngiyathobeka nje kakhulu ukuthi ukhona, usihloniphile, ikakhulukazi siyazi ukuthi abefundisi isikhathi esiningi baba busy kakhulu, but uthathe lethuba ukuthi ube ingxenye yethu, sizingane kuwe. Ngalokho nje bafowethu ngicela ukuthi siphakame sonke nje simhloniphe ngehlombe, simbonge uNkulunkulu. Singahlala phansi bafowethu. Ngicela ukuthatha ithuba ngibingelele i-host yethu ubaba uMthiya Shando kaNdaba. Siyabonga ithuba usipha lona ukuba sihlangane embuthweni wabobaba nezinsizwa sizobukisana icebo likaNkuluNkulu ngomuntu wesilisa. Ngibingelele kakhulu ama-guest baba Mapholoba eDlamini, ngiyanibingelela bonke abefundisi abakhona, nabafowethu nodadewethu abakhona, siyanibingelela. Ngihamba nobaba uBishop uMhlakwane, uphakamise isandla nje baba uBishop uMhlakwane, bese kuba amadodana alapha enkonzweni, uSifiso Meyiwa, ubhuti omdala kaSenzo Meyiwa, bese kuba uSenzo Mleshi balapha eCCI. Sengikhohle ukuthi khona i-microphone la eduze kwa. Hallelujah. Okay. Ngila nginezinto ezintathu engicelwe ukuba ngizi-address, but before ngi-address lezo zinto ngiyafisa ukuthi ngibonge ukuthi nithi angifike early ukuze ngikwazi ukulalela uMapholoba. Sibusisekile, sakhekile ngawe Ngcobo omkhulu. Sengathi inkosi ingaqhubeka ikunikeze okuningi, ikwambulele okuningi okuthinta isizwe sayo emhlabeni, abantu bayo ebandleni. Bese iyakulonda iyakugcina wena nomndeni wakho ukuze icebo likaNkuluNkulu likhonze uliqede emhlabeni. Siyabonga. Ngizokhuluma ngezinto ezintathu. Okokuqala ngizokhuluma ngomuntu wesilisa oganiwe nongaganiwe ukuthi abe umuntu responsible. Number 2, ngizokhuluma ngenkinga esibhekene nayo kule generation yethu yokuthi ihomosexuality seyitholakala nasendlini kaNkuluNkulu. Okugcina ngizokhuluma ngokuthi uma umuntu, ngoba isihlangano singabantu besilisa, uma umuntu wesilisa kumele ube nama multiple streams of income ukuze ukwazi ukunakekela kahle umndeni wakho,
noma isizukulwane sakho naso singabe nenkinga kusasa. So ilezi zinto zontathu enginikezwe ukuba ngizibheke namhlanje. Ngiyafisa ukuthi ikeyboard ingadlali. Sibe sober nje sonke. Ngikhulume ingekho into mhlambe ezokuyithatha ifocus yethu. Kodwa zonke ingqondo nenhliziyo zibheke ngakimi. Ngiyabonga kakhulu ithuba ongipha lona. Abanye abazi ukuthi njoba ngibukeka ngathi ngimncane nje, hayi ngoba ngimncane, ingoba ngiwuphatha kahle umzimba wami. Alibongwe igama lenkosi. Kubalekile ukuphatha kahle umzimba wakho. Abafana abancane engibazalayo bangibiza ngomarazo nje badusho nje. Bangibiza ngomarazo, but sengaze ngaganisa ngisho ukuganisa einganeni zami. So kuumusa kaNkulunkulu nokuthi angigcine sonke lesikhathi esengikusona ekushumayeleni ivangeli. Njobe eshilo umthiya ngashumayela kudala ngisayi traveling speaker ngihamba yonke indawo kaNongoma ehlala Nkosi nasoLundi. Ngasebenza kakhulu kusebenza umphakathi kanjalo nezigodlo zesilo. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi angizange ngisale endleleni ngokomusa wakhe, because abanye esaqala nabo abasekho, hayi ngoba bengekho emhlabeni, abasekho enkosini, abasekho evangelini. Kodwa ungigcinile uNkulunkulu nabathile ukuthi siqhubeke sibe isibonelo esihle nesithize ebandleni lenkosi nasemphakathini. Namhlanje ke njengoba ngisho ukuthi ngizokhuluma ngalezi zinto ezimbalwa, ngicela ke ukuthi ngiqale la. Ukuba irresponsible husband, ukuba irresponsible father uqala usewumfana. Uma Paulo bukhuluma nge-mentorship eyenzeka between ubaba biologically, ubaba in the faith, no son biologically, uson in the faith. Mina ngakhulela emakhaya eMzumbe. Ngizalelwe la eThekwini, umuzi wasekhaya use-P979. Kodwa ngenxa yodlame lombangazwe ngaba mningi eMzumbe. So ngelusa ngaqhathwa, kwenzeka yonke into eyenzeka emakhaya mawukhula umfana. Kwakuba nesigaba esithile sempilo othi masowufike kusona ubaba wakho athi ma eya kogeza emfuleni athi asambe. Athi uma ethatha izinja eyozingela athi asambe. Kodwa akwenziwa kunoma ubani omntwana la ekhaya. Kunesigaba esithile la esuke esefuna ukudeposita okuthile kuwena, ngoba ebona ukuthi usewukulungela ukuthi angakhuluma izinto ezithile zingalimaza ukhakhayi lwakho, kodwa ziliqinise kakhudlwana. Na uma ubaba wakhe ehamba nawe eyozingela, usuke eseqala ukukudodisa ngokuzingela nje kukodwa engakakhuluma into eziningi. Uma eseqala ukuhamba nawe ayogeza emfuleni, ubona ubaba wakho enquna into ongayiboni ekhaya, usuke eseqala ukukudodisa ngalelo langa. Ingoba usuke eseqala into ethi bona uhambo engilihambayo olingenza ngibe umuntu wesilisa. Bona izinto engizenzayo ezenziwa umuntu wesilisa. Ziningi izinto akufundisa zona ngesikhathi niphuthuma niya kozingela nangesikhathi nihamba niyogeza. Azikhuluma angazange ayikhulume kuwena nisekhaya. Inkinga ke iba sekuthenini uyaqaphela yini kuloko asuke kusho uma niyozingela noma niyogeza emfuleni. Ngoba omunye umuntu ngoba usemncane mhlawumbe uzitshela ukuthi uyakhuluma nje ubaba, kanti usuke sekuqala ukuasharisha esigabeni esithile sempilo. Now uma ukhula ekhaya, yona lento yokuthi ulusa inkomo zikayihlo isigaba esithile setraining. Ngoba lapha ya einkomeni emadlelweni into eniyenza khona eyobufana, uyaqiniswa ngesikhathi uqhathwa
kusuke kukhishwa ukuba umama's baby, ufakwa ukuba umuntu wesilisa. Uma uzodla ubhedu uqhathwa nezinsizwa ezingaphezulu kwe5, kufanele uziwine zonke noma ngabe zu10, kufanele uziwine zonke ukuze inhliziyo yenkomo ibhilonge kuwena. Isigaba nje sokukhuliswa komfana, usuke saqhathwa ebufaneni, uyaya ezinsizweni la kusuke sekukhona abantu abaqinile kusukela lapha ya ko 25 years kuyaphezulu. Kodwa la usuke saqhathwa nje esigabeni sakhe sobufana uzodla ubhedu, kuthiwa ubhedu manilwela inhliziyo. Ufika kuyona inhliziyo sowumaratharatha, ufika kuyona inhliziyo sowumamuzumuzu. Akushawana ngeinduku ezinkulu uma kulwelwa inhliziyo. Kushawana ngeinduku ezingaba zinswazi ezithile eziqinaqinile kunalolu swazi olujwayelekile. Kodwa injongo ukuqinisa wena ebufaneni. So umfana uyakhiwa ukuthi abe oqinileyo esigabeni sakhe njengomuntu wesilisa. Kunezinto ezenziwayo ukuze uqine. Uma kuqhathwa izinsizwa mhlambe ziqhathwa ngequpha hayi ngeinduku, kwakuke kumbiwe umgodi la eduze, kumbiwe omunye umgodi la, nifakwe nimbozwe ngenhlabathi bese fanele nishayane ukuze ngabe khona obalekayo. Nihlephulane nje kuphela ophelayo. Kodwa kwakungeyondlela yoku-abuse umuntu, no, kwaqiniswa umuntu wesilisa ukuze ungathambi kulento yesibili mase ngizokhuluma ngayo, ukuze ungathambi uzofinyelele kule yanto yesibili. So kunendlela umfana ayakhiwa ngayo ukuze umfana angabe usisi. But nalana ke umfana mayekhula ekhaya ukwelusa ukuthatha irresponsibility kwi-wealth yomndeni. Because i-wealth esikhathini esidala kwakuyimfuyo namasimu. Imfuyo ngokuhlukahlukana kwayo, kwakuba zimbuzi, kwakuba zinkukhu, kwakuba amagusha, kwakuba zinkomo. Kodwa kwakuba ngokuhlukahlukana kwayo. Umuntu wesilisa owake walusa imbuzi uyazi ukuthi ayikho into ehlupha njengembuzi. Kodwa nalapho wawuqeqeshwa ngoba uma imbuzi ngendlela ehlupha ngayo iyakwazi ukungena efokozini. Nganomfokozi niyalazi kubizwa ngani ngapha eNorth Ngcokomkhulu. Ifokozi izihlahla eziminyene njengobobo. Ihlahla eziminyene ezinameva. Uthola ukuthi ithe fuku lapha. So ufuna imbuzi zakini mawuthi uyafika ekhaya ziphelele. Uyihlo uma esekhona noma umkhulu uma esekhona athi awulale la ekhaya imbuzi yami ingekho. So uqeqeshwa usemncane ukuba umuntu responsible. Uyaphuma ke manje uyofuna lembuzi akulukhuni go. And mase uyithola ukuthi isefokozini sefanele kudabuka indlebe ameva uyoyilanda lapha uyikhipha lapha. But lento ikwenza umuntu responsible ukuthi awukwazi ukushiya into ingalungile. Futhi awukwazi ukuthi imfuyo yakini ulale ingaphelele. Irresponsibility leyo osukuyithatha njengomuntu wesilisa. Kodwa ngesikhathi ufundiswa wona kube ngathi uyahlukunyezwa. Bathi angizukulala la ekhaya imbuzi yini imbuzi kunami. Kodwa ukubona lokho sewukhulile nawe ukuthi oh I was being trained to be responsible. Alibonge igama lenkosi. Sisahambisana. So uma usemncane enye into yenzayo emakhaya ke Ngcobo omkhulu amanzi ayengakhiwa amantombazane kuphela. Kwakunemigqomo yamanzi imphongolo. Kwakufanele nihambe nemfuleni niyokha amanzi. Thina njengabantu besisa sibambe ibhabha ngapha nangaphezulu 2. Sigcwalise siphuthume siyofaka emphongolweni sibuyele uze ugcwala umphongolo. Amantombazane athwala ekhanda. Into nje thina esasingayenzi ukuyotheza ngoba leyo assignment eyabantu besifazana impela. Kodwa kuba khona kwamanzi endlini kufanele nonke nibe responsible ukuthi abe khona amanzi endlini ngoba ayetholakala emfuleni. Ukuba responsible lokho njengomuntu wesilisa asikakakhulumi ngokukholwa nje kwakho. Sisakhuluma ngokukhuliswa komuntu wesilisa ekhaya. It's a home school for you to be responsible. Now ngiyakubingelela Simelani Magotsha. Ngiyabonga baba.
ezinye zezinto ofundisa zona ukuthi awukwazi ukuhlala egcekeni elisikhotha. Ubaba wakho wayeke akhulume into uqala ungayiqondi ukuthi uthini kodwa uyobuya late uyiqonde. Mayeyongena esangweni kunjalo egcekeni athi ake ningibambele inyoka. Uxakeke ukuthi inyoka ifunani la ekhaya. Kanti uzama ukusho ukuthi sekwene ngendlela yokuthi kungacasha inyoka la ekhaya. So uma usoyazi leyo nto kusho ukuthi soyazi ukuthi okufanele clean uyigceke. Uthatha iresponsibility. Ucleana igceke ngoba lento uyenza usemncane nje uyoyenza kwakho. Mawungayenzanga ngusemncane uyoloku waqasha abantu kwakho ngoba wena unazi izandla zokusebenza. Kanti cha inkinga ihomeschool. Awuqeqeshiwe. So lento kodwa uyiqala usemncane ikona ngithe ngizokwenza kubo ukuthi ngizokuthatha kubafana ngikise emadodeni amadala. Alibonge igama lenkosi. Number 2, wawuthi ma uthunywa ekhaya. Umkhulu wami uNdlondlo. Umkhulu ozaluma wayeyinyanga, inyanga Mthakathi. Wayelento ekuthiwa umelaphi wendabuko. Wayiphilisa abantu. Ngangiwufakazi wezinto ngoba ngangibabona abantu befika beshawa izithroke. Baphume sebehambela ngeenyawo zabo. Ngangibabona abantu befika benamakhanda amabi umigraine. Wangazi kwalelo gama lalingekho ngaleso sikhathi phela. Kodwa lawo makhanda amabi baphume bephila. Umkhulu sasihamba naye siyombela imithi ngabo 2 ekseni 1 ekseni. Aholwe ngoba isipho sikaNkuluNkulu kahle kahle. Kodwa abantu basidivert basise emadlozini basise emademonini. But uNkulunkulu akahambe ngethosha njengoba kuthiwa umbiyo wandawonye. Hambe ngethosha afika nakho lokho engikubone ngilele bese mba khona. Umkhulu wami wayethi mayekuthuma uya esitolo noma uya kwa auntie ukuthuma ka auntie uzowela imfule u3 noma ke uya esitolo. Mawuya esitolo wayethimisa amathe phansi bese ethi buya lamathe engakapheli. Okay, iqiniso la konke ukuthi ayikho leyo nto. Vele uzobuya esephelile noma ngabe usheshe kanjani uzobuya esephelile. Kodwa babezama ukukufundisa ukuthi uma une task oyinikiwe focusa kuyona uyenze uyiqede ngesikhathi. Ile nto ababekufundisa yona. That is the message they were conveying. Mayethi nje lamathe njengoba ngiwathele futhi uyabona nawe ngoba semhlophe. Ugijima ujula kube mas awuzukuvuma ngisho ukubingelela umngane wakhe endleleni ngoba bazama ukutshela ukuthi the law of focus is of vital importance kumuntu. Nikhona bazalwane bami? Now uqeqesho okhula nalo lolo ekhaya ukuthi you must be responsible. Bese kuba izinto ezinjengokuthi njengoba uqhathwa nje wenzelwa ukuthi uma kunezimo ezi-challenge igceke lakini ungazibalekeli. Uma kunezimo ezi-challenge igceke lakini ungazibalekeli. Kunomcimbi ekhaya sekukhona abantu abahluphayo ekhaya. Umfana ongaqeqeshiwe akazifanele enze njani. Ulinde umkhulu, ulinde ubaba kanti bengayisotha lento ikhehla lingaze libone. But uma uqeqeshwe kahle uyathenjwa kusasa. Uma ke uyinkosana ku-invest amaJuda investa kakhulu enkosaneni. Into ebalekile leyo ngoba inkosana i-second boss la ekhaya. Ubaba mayidlula emhlabeni ihlala esigqikini sika baba isize uma. Now it's important ukuthi kwi-homeschool unakisise. Ngisakhuluma nabafana abancane kwamanje. Unakisise ungathi uyaqilazwa ngoba uzokhala leya nto wawuthi uyaqilazela yona uyiduba ungafuni ukuyenza uyokhala sekufanele uyiphile wena engasaphileki. Khona abantu besilisa abaganiwe abanamakhosikazi okungangena isigebengu sidlwengula umkakho phambi kwakho ngoba mawubona isibhamu wena uvalo luba sentanyeni. Kanti mawukhula emakhaya khona izimpizo ezigodi okhula kuzona eyiqinisa ukuthi umuntu wesilisa. Kuhanjiswa amakhosikazi nezingane ehlathini wena ubuya nazo insizwa namadoda uyobhekana nempi. So kubalekile ukuthi ube responsible ngayo yonke indlela. Uma ke ukhula bese ekukhuleni kwakho ufunda
thola umsebenzi usebenze. Akekho umfana ongazange abe responsible kubo ozoqhamuka ese responsible kwakhe. Bathi nine esenithola amajazi mase nibheke imndeni bathi black tax. Umuntu osuke efuna ukubalekela irresponsibility lo. Okhulu ufake nje ilanguage ethi black tax suke ebalekela irresponsibility. Yabona mase usebenza mfana wami ungakaganwa. Mase usebenza akufuneki kuphela isinkwa utshela abazali ukuthi kuphela isinkwa. Makuphela isinkwa shona esitolo. Thenga isinkwa. Makukhona into ephelile wayibona wena bengakayibona abazali. Hamba wena uyilungise leyo nto. Irresponsibility awuyiqali ngoba sewunonkosikazi wakho nezingane zakho. Uyiqala ungakabi nankosikazi usemncane ukukhula. Uma nje uke wasebenza akube khona isikhathi la uthi khona kubaba wakho Nyuswa. Kahle kahle kwakuyinkosi yakithi le yala eBorders Hill. Yayihlele esihlalweni yayisanda kuhlala esihlalweni. Kwafika ama missionaries ayishumayisa ivangeli yathatha ivangeli. Yabuya ke yaba nothando lokuba missionary nayo. Yasibuya ize esigodlweni yathi ngicela ukusishiya isihlalo ngihambe ngiyoshumayela ivangeli. Akonakele lutho akhombango akholutho ngicela nje nibeke omunye wabafowethu aphathe isihlalo mina ngami ngiyoshumayela. Kwase kuthiwa mashiya kahle ayoshumayela hayi mashiya amahle. Indaba ayikho kulokho. Akona mashiya amahle umashiya kahle isihlalo ayoshumayela ivangeli. Alibonge igama lenkosi. So you must be a responsible son in the house in order for you to become a responsible father and husband. Uma abantwana bakini bamantombazana behlukunyezwa abafana bathile. Kufanele uhambe wena uyoprotector odadewenu kulezo ihonga. Ngisemncane I think ngangifunda standard 2. Kuthiwa yini ngale ntweni yamanje? Yes. Khona umunye yabona kulesa sikhathi sethu kwethina sasifunda nabantu abadala. Ngoba abantu babegada imfuyo yoyise bangayi esikoleni. Nathi mayesemdala uyabuya uqala phansi uye esikoleni. So mina nje ngangifunda nabantu abano 32 abano 25 ngisho ka standard 2. Ngisho ka standard 2. So lensizwa lena ifuna ngiyikopelise ngenkani. Ina 27 years. Angigoloze mina. Angithi la kuseklasini. Ibisathe ngigoloze ihleli la emva kwami. Ngilokhu ngibambatha ngisusa ngibuye ngifihle. Masiphuma bese ingihlaba ngempama. Bese ngicabanga ukuthi ngoba mdala kangaka ngizothi mangithi ngiyabuyisela ngipetshise. Ayingambe ngiye ekhaya ngifike ngitshela ubhuti omdala. Ngifike ngithi bhuti khona umfana lapha kwaMnguni. Ungishayile ukuthi angimkopelisanga. Wathi ubhuti ufuna kwenze njani? Mina ngenze njani? Ngishaye wena ukuthi ubalekele umuntu wesilisa. Ngimncane mos. Ngimncane. Wathi buyela khona ufike nawe umshaye. Nilwe akwehlule bese uyabuya uzongitshela ke. Ila ngafunda khona ngisemncane ukuthi ngiphatha ummese esikoleni ngiyangikhula ngagcina sengiphatha nesibhamu kokubili. So ngacela ke kubhuti omdala uthi ngicela ungitholele i7 le namadlebe ungitholele uqhwasha. Ngiyothi mase ngine age ethile ungilethele isibhamu sangempela. Ngaqala lapho ukuthi ngifunde kubhuti ukuthi iage ayisho lutho kumele unwampele khona ufele kuyena. So ngadlulisa nje iviki ngawuthola ummese ngaqonda kulensizwa ngathi awungiphinde ungishaye namhlanje ngoba wena ikhanda lakho alisile ufuna ukuselwa yithi. Wathi yashanga shona phansi ngabuya nawe. Kwakumfana wenduna akabalekanga ukuthi kube kuhle.
ngaze ngawufika kubo ngimsukela ngifuna ukumgwaza ngempela hayi ukudlala ngimsukela kwasiza induna ukuthi imvikele imfake endlini incenge yaze yaye ekhaya yayongiceba ukuthi umfana wakho Ngcobo uhupha umfana wami ngommese ekhuluma ngebhongo dlwa lensizwe bangihlonipha kusuka lapha angiphindanga nje ngasaba umuntu emhlabeni namanje angisaba umuntu lutho ngasizwa ke yini ihomeschool alibonge igama lenkosi abantombazana asekhaya ethi maye ehlushwa abafana ngiye khona kulabo bafana khona insizwa ezaziwu5 zakwaDoncabe esikoleni ezazaziwa nje ukuthi makwaxabana neyodwa zizoza zonke kanti ngelanga engangixabene ngalo neyodwa kwakusuku lwecraft work bayazi abafunda ngesuku ngekhathi zecraft kunamaqhabaka kunemkhonto kunani nani ngaxabana noyedwa ngalolu suku ngathi ngimhlephula kweza laba abawu5 ngadonsa iqhabaka ngabaqoba you must be a responsible person as a male being akafuneki umuntu wesilisa oyigwala ngoba leyo nto isho ukuthi awuqhathwanga awusetshenzwanga ukuthi ukwazi ukuba umvikeli wekhaya lakini ukuze ukwazi ukuvikela elakho kusasa afuneki nje umuntu wamakhorasi kodwa ongazeli ukuthi mase kuthiwa kubanjani ayikho into zoloku uyithi amen masubhekene nesimo lenhlobo abafika abafana bayikhipha embhedeni ihona bayithathe bayibeke phansi ihona iyakhona bathatha umbhede bawuhamba ulayisha emotweni ivuke ekseni seyilele on the floor hayi awuza lutho hayi umuntu wesilisa nomelele kodwa kusuke kusalela isocial ekhaya uzwe izigi zisemnyango avuke angabahluphi avuke ayolunguza emawindini ukuthi ubani lo ngaphandle mayesebonile ukuthi umuntu oyingozi bese elungisa nayo into ngoba akekho umuntu wesilisa okhuliswe ngenawisa lakhe ekhaya now asibuyeke well iphutha engilenzile ukuthi angibuzanga kumthiya ukuthi unginikeze isikhathi esingakanani kodwa ngingacela ungibhalele phansi mhlawumbe ungibekele la ukuze ngingamoshi isikhathi senu now so ukwenzile ukukhula ebufaneni wenza lezi zinto engiyishoyo enye into nje eyaye isize yes ngalesi sikhathi esidala kwakupheka abantu besifazane emakhaya kodwa nizokhumbula ukuthi uma kuwumcimbi inyama yayiphekwa amadoda ayikho indoda kufanele ihlulwe inyama yayibiliswa amadoda inyama healthy hayi inyama efakwa wholesome inyama efakwa okalakateni cooking oil no yayiphekwa amadoda even hey bazalwane bamabahle abantu besilisa uma kuwumcimbi omkhulu they were responsible emabhodweni lawo ogalaza tolta u5 yes tolta u5 umuntu wesilisa okuyena chief cook ngaleyo langa kodwa makuzophekelwa nje umndeni kwakuyekelwa ngumama namantombazana kodwa makuzophekelwa iningi labantu amadoda elapho ingozi ukuthi utshela umkakho ukuthi lo phuthu luhlaza ube kwawena ungakwazi ukulibonda ucomplaina kanjani ngento ongayazi kwawena nithuleleni awukwazi ukucomplainela into kwawena ngoba kufanele umfundise Efesu chapter 5 kade ngiqalela ukukhuluma kithi Efesu chapter 5 kusukela lapha ku24 madoda thandani omngeni khuluma ngeresponsible husband and father madoda thandani omngeni njengalokho noKristu elithandile ibandla dwebela wazinikela ngenxa yalo kusho ukuthi asiqale kumapholo bakhe njengalokho noKristu kushuthi you must emulate Christ lingisa uKristu awukwazi ukulingisa umuntu ongakwazi ukufunda kuyena
Akubo ukuthi njengoba uzom-emulator, you've been following him and his orders and instructions. Then you will be able to emulate him. And the proximity ibalulekile for you to emulate someone. You cannot, awukwazi ukufunda kumuntu okude naye. The proximity ibalulekile. Awukwazi ukufunda kumuntu okude naye. uJesu mayethi follow me, I will make you fishers of men. Usho ukuthini? Usho ukuthi njengoba ngazi ukuthi nafeyila kuma interviews ayezonenza niba ama rabbis, mina ngaphasa, ngiqualified. I'm not even an ordinary rabbi, I am a rabbi with authority. So i-authority yami iyangivumela ukuthi nami ngibe nabafundi bami. So mighty follow me. What's up wami? Mighty follow me. Usho ukuthi learn from me. Lo learn from me uhlukene kabili. You learn through observation and you learn through instruction. Abantu abaningi, they only learn through instruction. They don't learn through observation. So lena dikhulunywa uMapholoba isho ukuthi you must learn, number 1, through observation, number 2, through instruction. Awukwazi uku-emulate umuntu ozwe kuphela ekhuluma wangabona wenza njani. Alibonge igama lenkosi. So kubalulekile ukuthi ke malithi thandana umkeni njengaloko noChrist. Akube ukuthi uzinikile ithuba lokufunda ukuthi uKristu ulithande kanjani ibandla lakhe. Dwebela lento wazinikela ngenxa yalo. Isho ukuthini lento? Isho ukuthi you are living a life of sacrifice because of your wife and your kids. Uyabona nje ubaba ungoqe einganeni zakhe. Nobaba ukuthi umkakhe mayecela imali amflathele kuqala. Umbuka. Akukho right. You must live a sacrificial life because of your wife and your kids. You must be responsible. You must be responsible. Now, ake ngibuyele kubafana abancane. Bafana bami, akukho right ukuthi uma ucabanga ukuganwa ubese ucabanga ukugembula. Ngithini? Ngithi akukho right uma ucabanga ukuganwa bese ucabanga udokotela, unesi, iphoyisa, unjiniyela. Ungagembuli uma ucabanga ukuganwa. Uma ucabanga ukuganwa hamba uye enkosini. Ukhuleke, consult uNkulunkulu. uNkulunkulu abe nawe kuloko zokwenza. Kodwa ungabuki status somuntu othile ofuna ukucasha kuso ukuze ube utho wena. Yiba utho. Uye kulo owutho nawe utho. Ayikho into ebuhlungu njengokubona indoda eyondliwa umfazi. Nithuleleni. Ayikho into ebuhlungu njengokubona indoda ekholwayo eganiwe yondliwa umkayo. Cabanga uAdam ukuthi kwakuyoba njani ondliwa uEva. Phela uwena inhloko. Ningizwile ngitheni? Uwena ubani inhloko. Umkakho ungumsizi. So noma esebenza, ningilalela, kodwa usuke ngokusebenza kwakhe ezokusiza, hayi ezokuqalela phansi izinto. Umkakho akafike vision driven. Sanibonani bazalwane? Because enye into ebuhlungu emakhosikazini yile yokuthi amakhosikazi athi ayakuchecka ngokombono awunambono. Ekugcineni kube sengathi inkosikazi ikudonsa ngekhala ngoba izama ukuthatha iresponsibility ongayithathi wena.
Anilale ukuthi kuthiwa uKristu wazinikela ngenxa yalo ibandla ngithi dwebela uyaligeza ngesigezo samanzi ngezwi ukuze ayibuthele umakoti ongenasihla nambimbi nanto enjalo 24 and 25 kepha owenkazimulo isingisi sithi so that he shall present unto himself a glorious wife, a glorious church. But bamba uyaligeza ngesigelo ngamanye amagama uyena one-ideal wife la lo muntu amthathile akuyena ozaziyo ukuthi kumele ngibe umfazi onjani. Ukumuza umuntu wesilisa bishop Mhlakwane ethi kunkosikazi wakhe kusho ukuthi unyoko yona into akufundisa yona cha unyoko wayemfundisa engazi ukuthi umfundisela wena kwangcono ukuqala because indlela kwakwenzeka ngayo ukuqala isigodi lesi imindeni yayithi Mkhize sikhulisele kahle le ndodakazi ngoba sifisa iphelele la kwaNgcobo so into eyenzeka babakho ubuhlobo kusakuhle iyakwazi ukuza la ekhaya izobona ukuthi kuphekwa kanjani izolalela la ekhaya yenze yonke into eyenzayo ibuyele ekhaya ayizile izogana cha iyakhuliswa fanele kwaziwe ukuthi kwaNgcobo baphila kanjani ukuze iqeqesheke ngendlela yakwaNgcobo noma isakwamkhize kodwa manje akusenjalo so akazi lo mama ukuthi njobe ekhulisa lengane iyophele laphi so wena mawuthatha lengane akufuneki uyigceke ngendlela ekhuliswe ngayo ngoba wena you have an ideal wife khiqiza lo ideal wife kulo ungalokhu ugceka abazali bakhe sanibonani wena kube kuthiwa bekukhona nabantu besifazane bengizothi nani phela abantu besifazane vumani ukwakhiwa amadodeni ngoba awuyona lento ayifunayo engakakwakhe uyintombazane nje yalazi igama lokwenda kube bekhona abantu besifazane bengizokhuluma kancane yalazi igama lokwenda amawele mawuthola amawele Ngcobo omkhulu kulesa sikhathi esidala elilodwa lalibulawa laliginyisa igabade thu ukwenda lokho ukwenda ukufa so makuthiwa wendele kwamapholoba ngokomshado ngokomgano makuthiwa wendele kwamapholoba kusho ukuthi ufile kwaMkhize la usuka khona sewuyophila impilo entsha yakwaNgcobo awuzi nezinto zakaMkhize angikho kubona ke bengisho ukuthi kube bakhona bengizosho kanjalo ngoba kubalekile ukuthi uwazi umqondo wendoda yakho uyazi inhliziyo yendoda yakho uzame ukuthi uentertain lento ayifunayo kumfazi wakhe enye into ehluphayo ukuthi amanye amadoda phakathi kwethu la ama project kumakhosikazi awo kolongile nawe sengidlulile kukhona nje amantombazane azalwa eindaweni la khona umama wekhaya ozala le ntombazane kuyena ophethe ubaba kuzwiwa ngalo mama la ekhaya izwi lalo mama lokugcina la ekhaya so uma igana izingane zakho uyifundisa leyo nto ukuthi indoda iba iproject yakho Senikathela now sanibonani now kubalekile ke ukuthi indoda ayibe responsible emndenini wayo ngakho konke ngineminyaka u21 ngihleli noMamkhize sathathana ngo2004 nakhona ngase ngicela enkosini ukuthi makudlula lo wanyaka ngingaganiwe ngabe savuma ukuthi ngiganwe ngoba ngangayifuni into ezongiphazamisa kwiministry nomthandazo wami ukuthi inkosi unginike umuntu ongeke ngiphazamise kwiministry ngoba ubizo lwami lokuqala is preaching the gospel transforming lives ipastoral ministry angiruphi alibonge igama lenkosi because ngi full time
ngi-full time laba ukuthiwa makukhulunywa ku Facebook kuthiwa abafundisi all of abahamba osebenza ngizosebenza phi ngibe ngisebenza kangaka ayakho umuntu osebenza kwami kuze kuthuke bona abafundisi bathi uyenza kanjani uyibalansisa kanjani lento yomndeni neministry ngabizelwa lento ngiyakwazi ukuyibalansisa bangidabukela mina ngidabukile ngoba iyona into ngabizelwa mina ngayeka i-mechanical engineering ngizubizo hayi ukuthi ngangulova no ngayeka i-mechanical engineering ngoba ngibizwa uNkulunkulu amen ngafunda mina ngafunda futhi ukuthi ngingathandi ukusho lezi zinto kubantu ngoba kube ngathi uyabaphakamela abantu ngafunda khona okunye okwayizela kumina ngoba naku befuna ngibaqeqeshe entweni ethile uyazi ubaba uSimelane I'm an instructor GEI group exercise instructor eVirgin Active ngenzisa iV-cycle and group exercises. I have an international certificate. Afuneka umuntu wesilisa ongenzi lutho nje. Ofunda iphepha kuze kuyoshona ilanga abuka iTV kuze kuyoshona ulinde unkosikazi uthi uyabuya ntambama akapheki ngisho ukupheka la ekhaya unkosikazi semsebenzini. Uzothenga igross unkosikazi aphinda akhokhela ugesi aphinda akhokhela amanzi aphinda akhokhela izingane esikoleni. No, it's my responsibility to do all that. Yena athi baba ngicela ukuthula umthwalo. Ngicela uliyeke ikhishi nami. Mhlambe ngelilanga khamba bathi ayibengicela ungiphi ikhishi bese ungipha ugesi namanzi uqhubeke wena nebond yendlu nani but a man must be responsible akumele uyolanda umuntu kubo ephila ngendlela aphila ngayo uzomsafarishisa la ukuthula makube nani you must be a responsible father a responsible husband. Indoda nje engazi nokuthi imhlangano yesikole imi kanjani yengane ilokuthi hamba mama hambe kanjani emhlanganweni ingane zakho uyazi Ngcobo angithandi ukuphinda into oyishilo ngoba kuzobe ngathi ngikopela kuwena kodwa ngoba ngimdala kunawe ngizoyisho usenzelwa indodakazi yami leyo kugcina iyenza ugrade 12 kusukela ku grade 0 kuwin grade R kusukela kuleyo nto kuze kube manje ihanjiswa yimini esikoleni yazi ngangenzelani ngangenzela ukuthi ingasho ukuthi I am an absent father ngenxa yokushumayela ivangeli kuze kube manje iyahamba next year yeStellenbosch ngizoyihambisa angizukuthumela umunye umuntu makufanele sithi hit the road ngizo drive makufanele ngifake ebhanweni ngizohamba nayo noma wayo. You must be a responsible father and a responsible husband. Funeka ingane mayixoxa lapha ngoyise ingabi namahlone yakho. Funeka ingane zithi siyafisa ukuba nobaba onjenge babu wakho senzele ingane yami. Funeka ingane zisho njalo. Mangihamba mina ngihambisa ingane esikoleni abangani bakasenzela bangithatha njengoyise ngendlela abangithanda ngayo. You must be a responsible male person. Zama kunjengalento ukuthi labafana abakholwayo bamithisa izingane baphinde bangondli ngisho mina umfana okholwayo omithisile umfana okholwayo usindisiwe omithisile siya understand ukuthi ulimele but mase ufuthi ungasayikhokhela ingane yakho kodwa uyakwazi uyothenga icathulo uyakwazi ukuthenga icathulo zokuchwecha uyakwazi ukushaya ithomoyi ngesudu kodwa ingane yakho ilambile. Why le suit yakhe ibiza ake start the cheapest suit ibiza 2,500 the cheapest suit no phela kuya ngokuthi quality uyayazi. Let's take the cheapest suit 2,500 amalini amanapkin 285 when asewuhlulwa ukumayinaza lo 285 ku 2.5 thenga amanapkeni uthenga ubisi angazi limalini kade ngazala kudala thenga lezi zinto bese uya asengiyakula amasuteni wafunayo bese uthi the cheapest mina ngithe u2.5 bese wena uthi angizukuthenga isuit ka 2.5 nginengane ngizothatha u1000 rand ngiwise enganeni bese ngihamba ngiyothenga lama suit ke lawa
ka-1,500. In other words, a male person must live a sacrificial life. Ibhlungu indaba ukuthi ubhizi uyajuluka kuthi umoya ingane yakhe yakhala le. Umzalwane njalo 2 ucashe ngokuthi awusebenzi kodwa uyayigqoka isuthi uyayithenga. Akushiwo ukuthi uzongondla ingane ngoba usebenza, uzondla ingane ngoba kukhona okutholayo noma ngabe ukuthole kanjani. Nconzula kona lokho. Uhambe uyokondla ingane yakho. Singabi nezigebengu zamakholo. Futhi kuba wesima uthole imndeni enomusa. Ugcina ngempela ungondli noma sewusebenza ke. Umuntu wesilisa must be responsible. Ekhaya because iBhayibheli lithe uyaligeza ngesigezo ngisho ukuthi ulenza ngcono ukuze libe yilento ayifunayo. Akunjalo? u5:24-25 right? Uyaligeza ngesigezo samanzi ngezi kuze ayibuthele umakoti ongenasihla nambimbi nanti njalo owenkazimulo. Kusho ukuthi uyena ozoshape lenkazimulo ayidingayo kulomuntu wesifazane wakhe okuyibandla. Okay? Now umkakho ngosuku omthathe ngalo kubo umletha kini usazomletha kwakho. Ngoba umkakho akufanele aqale kwakho. Kufuneka aqale kini. Ngoba bekwakhiwa uhlobo bemindeni. Uma eqala kini uqalelani kini? Ukucapture inhliziyo zabo zibe inhliziyo yakhe. Naye kucapture inhliziyo yakhe ibe inhliziyo yabo. Athandwe umamezala wakhe, osisi bakhe, obhuti bakhe ukuze uma eseya kwakho akhumbuleke kini naye akhumbule kini. Ma umthatha namhlanje umqondise kwakho wenza ukuthi angabi nobudlelwane kini futhi uwenza bakini bahlebe ngalokho ukuthi lona wayezosiphuca undodana. And leyo nto ingakwenza ekugcineni kini ningakwazi ukuya ngendlela efanele, ukufrequenta ngendlela efanele ukuye ekhaya. Kanti mhlambe ngesinye isikhathi ngenzeka ugcina uhamba wedwa yakini. Kodwa makiwa kubo enze sure ukuthi uhamba naye. Kunjalo. Ni gross mani yakubo uvathazele ngezandla mawuyakini. A male must be responsible. A male must be able to teach. Lalela, awubazi labantu bakwaNgcobo oyoganela kubona. Umyeni wakho ozokwenza uzokufamiliarize nabasekhaya. Amen. So manizogana abafana bami fundani nje manithola ithuba lokufunda ningabe business izinto. Fundani ni graduate nithola imisebenzi. Futhi not ukuthi all graduates kufanele aqashwe. Akufanele kube njalo. Ama graduates akwazi ukuthi aqashwe noma ayiqashe wona ngeskill leso sitholile. Ungahamba uyokwenza ngesikhathi ngenza mechanical engineering I wanted to have a GCC so that ngingeke ngiqashwe inkampani kodwa ngizoconsultwa. Mina ngihlalele ekhaya noma eoffice lami kungena ucingo oluthi kufe iCenter Lathe kwa Isco mhlambe Cape Town noma kuphi bacele usizo lwami. Ngithatha ibhano ngishona khona ngifike ngibuke bese ngibuka isikhathi ngoba fanele ngithikithi imali. Buka isikhathi hayi ngizothatha nje noma 2 hours noma 3 hours nge-hour ngenza 50,000 rand yabo into enjalo. Ngangifuna ukwenza lokho. Niyangizwa bazalwane bami? Akufanele uma umuntu wesilisa ungazi develop yourself ngendlela ukuthi uzokwazi ukuthi mawuthatha lo muntu lapha yakubo umletha la kini uphinde umlethe kwakho kubo ukuthi uzomenza abe ngcono kuno emva kweminyaka ewu5 emva kweminyaka ewu10 emva kweminyaka ewu20 uzomenza abe ngcono kunalowo wamthatha eyikona. Umngamthola enza first year
kushuthi ngonyaka olandelayo kwasefanele kube mina othatha over. Umngami uyisifundisi owenza i-B admin kwi-local government. Wayiqeda i-junior degree yakhe, kwafanele enze i-postgraduate, i-responsibility mina. Wenza i-honors, wayiqeda wayiphasa i-honors, ngonyaka ozayo uyowenza i-masters. You must be a responsible husband, a responsible father. Amen. Niyangizwa bazalwane? Ngoba ziyaxoxwa nje izinto. Ngake ngalimala enkosini. Umntwana wami lo mdala ngamthola ngisewumfana. Angimtholela ngemshadweni. Kodwa angazange ukuthi nginengane. Yasiselwa komunye umuntu. Ifike kimi seyina 18 years. Abasekhaya kubo bengasafuni ukuthi iye esikoleni ngenxa yempilo ethile ebeyiphila uma iya esikoleni. Kodwa ke umntanami mangithola ukuthi kunento enjalo ngabe sengifonela ubhuti omdala ukuthi ahamba yokhuluma nomndeni ukuze sibone ukuthi yini abayidingayo ukuze ingane yami ngiyikhokhele ibuye kumina. Wahamba ubhuti waya khona wenza konke akwenzayo. Sakhokha konke okumele sikukhokhe okuyinhlawulo nani yabuya ke ingane. Ngase ngithi kunina ingane ngiyoyifaka esikoleni. Wathi ungalokothi uyifaka esikoleni wara ngathi mina hayi angizokuzwa ngawe. Le ngane le seyikimi manje eyami. Ihlohliwe yafakwa izinto ukuze ngizonde. Ngelinye ilanga yathi iyafisa ukuthi kube nesibhamu ngabe yangidubula. Angase ngemzamela. Ngamnika ngathi dubula mntanami ake wenza isifiso sakho. Yahluleka. Ngoba yazi ukuthi ngayiphika. Iyonto egcwele leyo. So ngelilanga nje ngoNkulunkulu. uNkulunkulu adrop enhlizweni yami ukuthi fonela ugogo wakhe. Faka ucingo espeakeni ephambi kwakho umntanakho. Ngase ngifonela ugogo wakhe. Ngase ngithi kuyena awu ninjani awu. Hayi gogo kunjani? Nakhu la ngizwe indaba ezithi ngayiphika lengane. Wavela akazi ukuthi usespeakeni. Wathi hawu ubantu ongadlala ngawe ndodana ngoba ithina esayisisela kwasibanibani. Ila ingane yami yaqala khona ukuba nebond nami. Ngayithatha ngayise boarding school ngoba ngifuna ifunde. Ngayikhokhela boarding school yafunda ingane yami. Okay iganile ke manje angiseyena ubaba sengubaba. Angisenawo amandla sekumkhonyana namandla. Sanibonani bazalwane. But kubalekile ube responsible. Noma umfundisi la wona khona lungisa. Nikhona njengamanje singamathe nolimi. Ingane eyayingizondela ukufa. Thanda izingane zakho. Phatha kahle izingane zakho. Linganise izingane zakho ungatreat enye kangcono kunenye. Zisole zishaye makufanele uyishaye. Kodwa yiba responsible emfundweni yazo, ekugqokeni kwazo, ekudleni kwazo, ekukhereni kwazo. Yonke into yazo njengobaba wekhaya. Ungathi ukhona umama. uNkulunkulu mayebiza uAbrahama sanibona. Khona into ayikhuluma. 18:19 Genesis. Uthi uAbrahama ngimbize ukuba afundise indlu yakhe nabantwana babantwana bakho kumesaba uJehova. Lento akufuneka uyiyekele inkosikazi wakho. A man is an instructor, a woman is an enforcer. Instruct your wife, instruct your kids. Then your wife will make sure that your instructions are enforced kubantwana. Ngathi ngane mayona bese uthi yona into unyoka kufundisa yona, bantu ufundisani wena? Kanini wakho umsebenzi? Because you are a leader of the home. You are a leader of the family. Uthi uNgcobo umpristi wekhaya. Ukuba umpristi is to represent the nation to God.
And your nation is your family. And to represent God to your family. So, akuyona nje into yokuthi umthandazi nje. Cha. Kodwa ukuthi you teach them how to pray. Kulezi zinto zakwa prayer warfare. Ukuthi how do you strategize in winning wars? Nikon, how do you strategize in winning wars in the spirit? And teach them about the ranks in the spirit. Ukuthi makhulunywa ngeprincipality kukhulunywa ngani, makhulunywa ngama-powers kukhulunywa ngani, makhulunywa ngama-rulers of darkness in the air kukhulunywa ngani, makhulunywa ngama-spiritual forces of wickedness kukhulunywa ngani, so that bangathandazi bathandazela ama-familiar spirits into engathi shu. Kahle kahle lento yezangoma nani into engathi shu leyo kufuneka sibe lapha kulama ranks awu-4. Ngoba masadila nalama ranks awu-4 ayisho lutho lento enye phansi. But into leyo kufanele ifundiswe emthandazweni. Kufundiswa ukuthi how to become a prayer warrior, how to become a strategic intercessor, how to sanibonani bazalwane, how to become a prophetic intercessor. Awuvela ube umthandazi nje. Fanele ufundiswe izinhla zokuthandaza. Ukuze bazalwane, when you shoot, you must shoot the target. Never shoot a miss. Sanibonani. So you must be a responsible husband. Asithi amen. Sisahambisana mina nani? Asifunde 1 Timothy chapter 5 verse number 8. 1 Timothy chapter 5 verse number 8. Angikakhathali mina. Mthiya njalo ngicela iphepha namanje alikho Mthiya. Angazi Mthiya ukuthi ungenzani. Chapter 5 verse number 8. Chapter 5 verse number 8. Kepha ke uma umuntu engabondla abakubo kakhulu abakwakhe, lo muntu ukulahlile ukukholwa, kanti ke mubi kunongakholwa. Indoda njengondle ekhaya noma ingathi harabashanda ikulahlile ukukholwa, noma ingathi halavayizela ikulahlile ukukholwa. Kufanele uwondle umndeni wakho. Uzwile ukuthi uqalwe kuthiwa awuze ufuna ulandelise lezi zinto eziwu-2 verse 8. Uma engabondli abakubo unumber 1 lo, kakhulu abakwakhe umuzi wakho lo. So uma wena ungondli kini sowufailile nokondla kwakho. Ngoba uthi black tax mawondla kini. Kanti cha i-training uNkulunkulu akunikeza yona so that uzoba right ekondleni owakho umndeni. Indoda ayibe responsible. Kuthiwa indoda engekho responsible ehlula ukondla umndeni wayo, kuthiwa ikulahlile ukukholwa. Awucabanga ukuthi bangakanani abantu esikhonza nabo abalahla ukukholwa? Baba seyikhundleni abanye bangabafundisi bondliwa abafazi. Abanye bangabafundisi. No, ngisho ukuthi abanye yimi. Bafundisi njengami. Mina lapha kwami imina owenza yonke into. Mangithi yonke into ngiqonda ukuthi yonke into. Futhi nje ikhona nje nalento phela igo yendoda nje. Ukuthi angifuni umuntu angibalisele kusasa. Ondla ingane zakho, ondla umkakho. Gqokisa umkakho akangabi uhlamvu ukhona. Umkakho seloko efaka umshuqulu nomphela ngoba umnika imali yokwenza ikhanda. Uloku ucashe ngokuthi hayi ngithanda umfazi oshuqulayo. Nika umfazi imali ahamba ukwenza ikhanda. Thengela umfazi izicathulo zangempela ayizokudlala. Thengela umfazi irokwe azothi maye emphambi kwabanye abafazi angabi namahloni because uyisibuko sakho. Fundisa umfazi. Yekani lento yokuthi mayesefundile uyangishiya, uyacha, develop your wife. Uthi uJesu mina ngidevelop umkami oyibandla. Develop. Mayekushiya vele kwangena wakho. Ungazi ufuna ukumbulala kwangena wakho vele. Ma umthole enkosini akakushiyi.
kodwa mawamfuna ngamehlo nezinkanuko uyokushiya ke. Because elinye iphutha silenza uthina abantu besilisa sibheka ngamehlo singayanga enkosini. Asiye enkosini bese siconfirmela ukuthi lokho esikubona kuyikho noma akukona. So you must be responsible. Hallelujah. Nikhona bazalwane? Awu provide imali kuphela, uprovide ne-emotional safety. Ukuthi umkakhe angahlukumezeki emotionally, ahlale ethokozile. Azizwe phephile kuwena. Iba responsible. Ngisho abakini uma bexova umkakho, be responsible. Mfikele ngisho kwabakini. Mfikele ngisho kusisi wakho omthandayo. Umtshela ukuthi sisi ngikuthanda impela. Kodwa mase ugibela kumkami ekhanda kanje ngeke sizwane mntakama. Ngeke sizwane. Wena njengoba umxova nje uxovela mina inhlala kahle emzini wami. Be a responsible husband, father. Provide spiritual guidance. Njengoba uMapolo besekhulumile ngenqane phansi. Provide spiritual guidance. Provide protection ephelele ekhaya noma kwabangaphandle. Mangithi ekhaya ngisho emzini wakho ke. Ngoba khona izinto ezize emzini wakho. Ubuthakathi, igebengu, ama-rapist, bani. Bese emzini wakho, you must protect your wife and your kids. That is being responsible. Amen. Siyazwana ngithi. Angene ku ngithena uwena odevelop umkakho abe ngcono kunalo kunesikhathi wamthola ngaso. Amen. Ngiyoshumayela eZimbabwe. Ngisaze muphi unyaka. Kwakhona into ethi nje kimi ngibuze kumkami ukuthi ibhanoyi wake wahamba ngalo. Sasisanda thathana nje. Mhlawumbe kwako 2008-9. Wathi akakazahambe ngebhanoyi. Hayi ngabafonela ngathi. Ngathi ngizoza nomkami. Ngoba ngifuna gibele lebhanoyi engakazaligibela. Wathi ngizoza nomkami bukhani hotel lelo libhukha amabhanoyi ethu. So ngena sobabili ebhanoyi. Waliqala ngami ibhanoyi. Manje sekuyelakhe. But you have to develop your wife. Wayengazi nokuthi ukushumayela kwakuyini umkami mayemphambi kwabazane bebingelelana ayibonge 5 minutes into enkulu. Namhlanje sekwazi ukushumayela i-hour lonke. Uwena kodwa umdevelopayo. Ngeshwa ke abanye phela uyayithi uyamdevelopa abacompete nawe enkonzweni. Kodwa funeka indlela omdevelopa ngayo kube indlela enobuNkulunkulu phakathi ukuze ahlale ene-reverence. Ukuze ahlale ene-reverence. Hallelujah. Okay, siyazwana bazalwane bami? So everyone must be responsible. Amen. Be a spiritual leader and a mentor. You know, ekhaya mawungena emzini ekamereni lezingane ufica izithombe zo-2-pack, ufica izithombe angibazi laba basha. Leyo nto iyakutshela ukuthi you are not a role model einganeni zakho. Ze prefer u-2-pack kunawe. Ze prefer Snoopy. Ubani lo sisi wayeculo sedlala ama-movie man. Usanda kufa kona noma usaphila. Niyambona? Kuyena uAliya kodwa ke naye uAliya singalinganisa ngaye. So ingane zakhe azingabukeli impilo, zithanda impilo yalo wamuntu ukhona. Mawungena nje emzini wami mina ngeke usithole isithombe somunye umuntu ekamereni lengane. Ngeke. Ingane zami ngendlela okuyiyona ngiyazidabukela ngoba zicabanga ukuthi ziyomthola umyeni onjengami. Akwenzeki kanjalo. Ngoba zona zicabanga ubaba wazo mayibuka umyeni okufanele abe khona ukuthi fanele abe nje. Lokho kuncane kuze kungangazi ngoba kuncane phela kuna 18 years. Kuze kuthi Daddy, do you think I will get a husband like you to mom? Ngibonda we sikhiphe ikholo. Wosizwa uNkulunkulu umntanami ngimtshela nje wosizwa uNkulunkulu. Uma ungancikile enkosini uyothola isigebengu.
esizokuncela imali kuphela. Bazalwane, bafowethu, le ngxenye yokuqala ngivale ngokuthi sonke kusukela kubafana kuye emadodeni, we must act responsibly ngaso sonke isikhathi. Ngxenye yesibili, i-homosexuality akuyona into uNkulunkulu ayivumelayo noma ayicompromiseayo. He does not permit it and he does not compromise it. In fact, i-homosexuality uNkulunkulu akayibuki njengesono nje, kodwa uyibuka njengehlazo nechilo, abomination. uNkulunkulu, okay, lokho engikukhulumayo ngoba kuyarekhodwa akukhulunywa i-organization eyobaba uMbatha, kukhulunywa uPhidi Ngcobo. Ngicela ukuthi uma kukhona abayi-challengeayo lento bayibhekise kumina, bangayisi kubantu abangibizile. Biblically speaking, uNkulunkulu wadala umuntu wesilisa. Emva kwaloko wabumba umuntu wesifazane. Wayesebanikeza umyalo emva kokubabusisa. Zalani nande. Kusho ukuthi umshado, icebo lawo lokuqala ukwandiswa kwabantu emhlabeni. Abekho abantu abandiswa between a female and a female, or between a male and a male. Abantu bandiswa nge female ne male. Lo female usho ukuthi this person can carry a fetus. Hence unento ekuthiwa isibeletho. Lo omunye umale because there is seeds in him. Okumele zizotshalwa kulesibeletho. Akukwazi ukuhlangana abantu abanama seeds bobabili benze reproduction. Akwazi ukuhlangana kwabantu abanezibeletho bobabili benze reproduction. Ake ngithathe nje lokho bese ngingena kuloko. uRomans 1:25 asiwufunde. Baguqula iqiniso likaNkulunkulu, balenza amanga, bahlonipha, bakhonza okudaliweyo kunomdali ongobongekayo phakade. uNkulunkulu wabayekela ekuhuhekeni kweinkanuko zabo ukuba abesilisa benze okuyichilo kwabesilisa, kanjalo nabesifazane benze okuyichilo kwabesifazane. Indaba ye-homosexuality iyangena ngomoya. Uzwe kuthiwa ubaba Mapholoba ungenwe idlozi likagogo, afake ibhayi ewumuntu wesilisa, athwabaze njengomuntu wesifazane, ahlale phansi agoqe njengomuntu wesifazane, anabe njengomuntu wesifazane. Kuthiwa ukukhonza okudaliweyo kunokukhonza umdali. Udutshwa uNkulunkulu ugcina uyinkonkoni. Onke lifunde kahle nilizwanga? Angilifundanga kahle. Manilibheka kulona. Thwa baguqula iqiniso likaNkulunkulu balenza amanga. Bahlonipha bakhonza okudaliweyo kunomdali ongobongekayo phakade. uNkulunkulu wabanikela, shothi wabaduba, wabanikela ekuhuhekeni kweinkanuko zabo. Ukuba besilisa benze okuyichilo kwabesilisa, kanjalo nabesifazane benze okuyichilo. Usukuflathelwe uNkulunkulu uma ukuyihomosexuality. Angiphinde ngidisclaim uPhidi Ngcobo lo okhulumayo ukhuluma iBhayibheli njengoba linjalo, akubona laba abangimemile. Number 2, iphutha silenzayo thina abazali ukuba nezifiso sizi vocalize uma sifuna ukuthola umntwana. Xoxa nomkakho,
ukuthi engathi singaqala ngomfana. Nithandaze nize nithandaze Nkosi sipha umfana, Nkosi sipha umfana. Akhulelwe umkakho. Uthi noma udlalisa isisu sakho uthi awumfana wami, awumfana wami, awumfana wami. Bese kushaya isikhathi sokuthi niye kudokotela niyobuza ukuthi umfana noma intombazana. Manifika nithola ukuthi intombazana, kuthi khici ukuphoxeka. Kugcina ukwamkela, kuqala ukuphoxeka. Kade izwa lengane nje ubuloku upholisha isisu nje uthi mfana wami, mfana wami. Phela ingane communicator nonina nge-umbilical cord, kodwa communicator noyise ngevoice and the touch. So lengane njengoba nikhuluma nje ama neurons oqala developayo ukuthi kwakufanele ibe umfana. And you did not denounce your wishes. Uma sewuzwile ukuthi intombazana, you did not denounce your wishes. Awuzange ubone ukubaleka ukuthi ureverse amazwi owawakhuluma uyidlalisa esiswini, uyidlalisa njengomfana. So izophuma ke lengane emasizelo ibe intombazana. Iphile nje njengentombazana. Iphile nje njengentombazana. Mhla ama neurons developer kuyobuya from the subconscious mind ukuthi babe ngafuni mina babefuna umfana. Sekubuya from the subconscious mind. Seyizoqala ke manje ithi ukuze ngibathokozise from the subconscious mind sekufanele ngibehavior okomfana. Bese kuqanjwa manga kuthiwa ayazalwa inale mizwa. Kanti ayizalwanga nale mizwa kwaya kwi subconscious mind. And yonke into kwi subconscious mind isazophuma iye kwi conscious mind. Once yaba conscious ngale yonto seyizofuna ukuphila kanjalo. Seyizoqala manje idlale nabafana. Ingazwani kakhulu namantombazane, izwana kakhulu nabafana. Seyizoqala manje ihambisa komfana. Seyizoqala manje igundisa komfana. Seyizoqala manje ifune nokuba itomboy igqoka ama bhlukwe abafana. Akhona amabhlukwe amantombazane. Cha, ingene esitolo ithenga abafana. Funeka siqaphele njengabazali ukuthi inkosi ayisinike yasihlelela kona umhlaba ongakasekelwa. Kunje ukuthi siyazi ukuthi isibongo ilegacy yaso ikumuntu wesilisa. Ilegacy yesibongo sakho ikumfana ekhaya. Kodwa uma uthole amantombazana wodwa wathi wazama wagcina unganitholanga umfana, nekubonga inkosi. Kusho inkosi wawazi ukuthi ngifanelwe amantombazana. Wangigwema ukuthi kube khona umfana, mhlambe wayezoba inkathazo ahudula igama lami emphakathini. Ngibonga kona lokho. Ubalekile umfana sokukhuluma ngelinye ilanga. Ubalekile umfana okwangempela. Ubalekile okwangempela. Uzubona ukuthi ngendlela abaleke ngayo amantombazane kaNoah. kaLothi. Kwathi kuphunywa lapha ya unine ephenduka isiduli kwafikwa phezulu, bathi mase bakhile lapha athi amantombazane inkinga isibongo siyaphela. Pho kwenziwe njani? Hayi babulisane osisi. Asimphuzise. Ngifuna ubone ukubaluleka lento engami niyoyenza wezingane. Ngifuna ubone kodwa ukubaluleka komfana ekhaya esibongweni. Asimphuzise ubaba bese silala naye thina ukuze simtholele indlalifa. Uzongazi vele ukuthi uyena ngoba wayidakiwe ukuthi uyena walala nathi. Kodwa lengane thina soyinikela kuyena kube isibongo sala ekhaya nompela. Ngoba vele esibongo yakhe iqhamuke esendeni lakhe. Ngiyaxolisa abantu besifazane. Alibonge igama lenkosi. Now ubalekile umfana kodwa kufuneka ukuvuma ukuthi inkosi iyakuhlelela wena. Wena nekusasa lakho, wena nabantwana bakho, wena nomshado wakuhlelela umhlaba ungakasekela ukuthi eyakhe into izoma kanje, yamukela leyo nto. So ihomosexuality iyinkinga ngoba uNkulunkulu akayivumi nemvelo against yona. Nemvelo njani? Ake sifunde elinye izwi lenkosi
Leviticus chapter 18 verse 22. Leviticus. Angithi angilimazile umuntu. Ngiyafundisa. Ngiletha ulwazi. Hallelujah. Leviticus chapter 18 verse 22. Verse 22. Niyamthola u-22. Ungalali nowesilisa njenganowesifazane kuyisinengiso. Ngifunde wrong? Verse 22. Ngizwa nithula ningathi amen. Ungalali nowesilisa njengowesifazane. Niyalikhumbula leliya verse elithi owesifazane angagqoka owesilisa? Niyalikhumbula? Deuteronomy 22:6 angisho. 12:5 or 22 verse 5. All right. Lelo verse niyalazi ukuthi alisho ukuthi angagqoki okudesignelwa abesifazane. Lithi angagqoki okowesilisa. Ngamanye amagama umama umbatha akakwazi ukugqoka leli bhlukwe lika baba leli nje. Akakwazi ukugqoka le shirt lika baba ngoba idesign yabesilisa. Yazi ukuthi yayivinjelwana lo mthetho wawuvimbani? Wawuvimba ubunkonkoni. Ukuthi maye egqoka okwendoda egqoka okowesilisa uzizwa njengomuntu wesilisa. Izinto ezincane nje efuna zigadwe. Lento ukuthi ngoba naku senishadile alinganisa ibhlukwe lakho. Noma umfice eligqokile ngelinye ilanga. Ningayithathi kancane leyo nto. uNkulunkulu wayivimba leyo nto. Ukuthi kungagcini ngisho wesilisa thiwa ngagqoki okwesifazane. Shuza ngikwazi mina ugqoka isiketi somngamo. Kwabhlukwe lakhe angikwazi ukuligqoka noma kuyibhlukwe kodwa ngoba lidesignelwe abesifazane lizofaka umoya. Niyanqena ukuthi amen. Ungalali nowesilisa njenganowesifazane. Bese kuyashiya ukuthi yini inkinga? Thiwa kuyisinengiso. It's an abomination. Uyanengeka uNkulunkulu uma ebona ama-homosexuals. Akukona ukwahlulela lokho engikukhulumayo. Ngikhuluma iBhayibheli, angihluleli umuntu. Ngikhuluma iBhayibheli linjengoba linjalo. Ake sibuke Genesis chapter 19. Noma siqale kuLeviticus 20. Sifunde verse 13. Uma indoda ilala nowesilisa njenganowesifazane bobabili benzile isinengiso. Ngiyalisaba leli landelayo. Bobulawa nokubulawa igazi labo libe phezukwabo. Ngamanye amagama labo ababulalayo bangabi nacala. I'm reading the scripture. It doesn't come from me. I'm reading the scripture. Uma indoda ilala nowesilisa njenganowesifazane. Uphendula umuntu wesilisa afane nomuntu wesifazane kuwena. Thiwa wenza nobabili nenze isinengiso. 19 Genesis. Sengiyadlula. Lento kumele sikhuleke ingangeni endlini kaNkulunkulu. Genesis 19 verse 7. Verse 7. Wathi bafowethu uLothi njalo lo ukhuluma neingelosi nabantu bafowethu ningoni bhekani nginamadodakazi amabili angayazi indoda. Abantu bafuna manje amadoda la kulelizwe afuna ukulala neingelosi. Sanibonani.
abone ingelosi, angithi i-manifestation, kahle kahle ingelosi ziwumoya, azinayo i-physical body, but kuba khona ama-manifestations. So babone ama-manifestations, babone amadoda engena endlini kaLoti. Kwagijima amadoda akhanukayo, athi sinikezela amadoda angenela silale nawo. Leli gama lithi sikhiphele wona kuverse 5, sikhiphele wona ukuba siwazi. Ile gama elifana nencamashini yaleli chapter number 4. uAdam wamazi umkakhe wazala indodana. Kusho ukulala ngokocansi. uLothi waphumela kubo ngasemnyango, wavala umnyango emva kwakhe. Evala ukuthi ingelosi ayisale ngaphakathi akhulume nalamadoda ngaphandle. Bafowethu ningoni. Bhekani nginamadodakazi amabili. Usezama nokunikela ngamadodakazi akho okungcono. Nginamadodakazi amabili angayazi indoda. Ake nginiphumisele kuwona. Nenze kuwo njengokufanele emehlweni enu. Kepha lawo amadoda ningenzi lutho ngokuba angene emthunzini wophahla lwami. Bathi suka lapha. Bathi futhi lo muntu oyedwa wafika ukuba agogobale usefuna ukwahlulela. Manje siya kukuhlupha wena kunabo. Bamcindezela kakhulu lo muntu uLothi. Basondela ukuba bafohloze umnyango. Bafuna njalo ukulala nezingelosi abazibonile ukuthi singamadoda. I-homosexuality, well, listen carefully. Asimzondo umuntu okulento. Kodwa siyafisa ukuhlala naye phansi simluleke. Si-check futhi nokuthi kwangena kanjani ngoba lokho kunye kungena ngefashion nje ukuthi bathanda imali. Ngishayisa ngathi anizwanga ukuthi ngithini. Osomabhizinisi nama-politicians bayathanda ukwenza lento kubantu besilisa, laba besilisa bese beyabakhokhela. So kugcina abafana laba abangafuni ukuqeda isikole, abangafuni ukusebenza, sebephila ngayo i-exit ukuze bathole onsumbulwane kosomabhizinisi nama-politician. Sengizoniyeka. Kumele sibe ngabantu abazaziyo lezi zinto, abakwaziyo ukukhuluma futhi nabo ngothando bese sibakhulekela ngesibindi. Singaba discriminate kodwa sibasize ngothando. As long as befisa ukusizakala. Because umuntu awumsizi ngenkani. Kodwa umsiza ngoba yena willing, une-teachable spirit. Sengathi ke uma kungenzeka kube khona ngoba enye into ningixolele kuloko engizokusho, angikusho kabi, ngikusho ngoba ngiyafundisa. Ubunkonkoni baphinde bangeniswa i-religion. Ngesikhathi kuhlukaniswa, ngesikhathi kiwa kuma Bible Institute ngokwama mainline churches. Ngesikhathi kuhlukaniswa izindela zabesifazane nezindela zabesilisa. Imvelo imvelo. Ngesikhathi amadoda ehleli wodwa, yabona nje ama-boarding school, enye futhi indawo la kwakheka khona lezi zinto. Ngesikhathi kuhlukaniswa labantu behleli lapha, imvelo ihlale ivuke ubumvelo. So kutholakala ukuthi manje babafana bodwa. Agcina uSathane emgebisela kulomfana. Lo mfana kuzoba likhuni ukuthi ayobika. Ngoba ingqondo yakhe ithi bazothi ngiqamba amanga. So izoloku yenzeka lento kuyena kanti igcina ijwayelwa igazi lakhe nomzimba wakhe. Azagcine naye seyithanda. So ireligion iyayifaka lento. Njoba ngiqale ngendaba yezangoma nani nakhona yangena kanjalo. So ne-religion egameni lokukholwa lento yokuhlukanisa izindela zabesilisa nezindela zabesifazane. Abesifazane bagcina benza lokho kwabesifazane. Ngesikhathi imvelo iba phezulu. Imvelo bafowethu. Imvelo sanibonani. Cela ukudlula la ngikhulume ngalokho kokugcina bese ngihlala phansi. Multiple streams of income.
Amen. Sifundu Ecclesiastes chapter 11 verse number 2. Are you still good? Are you not exhausted? Ngiyabonga. Siyabonga Mthiya nomama ukuthi nisivulele le platform. Okay. Ngiyabonga nampholoba ukuthi ube la ngikhona namhlanje. Ngihlala ngikubona udansa lapha. T1 emsebe emkhulekweni. Alibonga igama lenkosi. I love you my brother. Kumnandi nje ukuba nomfowenu okholwayo, osindisiwe futhi owumfundisi. Kumnandi. Savulelwa inkosi yasekhaya lapha emanyusweni. Okay, ngisacela ungifundela uma ungangifundela. La ngizofunda khona kuthiwa invest in 7 ventures, yes, in 8. You do not know what disaster may come upon the land. 11 verse 2. 11 verse 2. Ukhona setholweni. Mshumayeli. Yabela abayisikhombisa nabayisishiyagalombili ngokuba awukwazi okubi okuya kuba semhlabeni. Uzwini? Isizulu sithi yabela Abayisikhombisa nabayisishiyagalombili ngokuba kusho ukuthi tshala lapha. Tshala lapha. Tshala lapha ya. Ngoba wazi ukuthi ifamine noma i-economic meltdown izofika nini. La uinveste khona ila uyosizakala khona. So do wise investments. Have multiple streams of income. Imali ayingangeni ngokuthi uqashe umlungu kuphela. Imali ayingene ngokuthi wenze ukuhlakanipha, wise investment. Wenze ukuhlakanipha waya kuma insurance companies. Wafike wathi ngicela i-life cover ka 10 million. Ngoba ngenzela ukusecure future yeingane zami. Ukuthi makwenzeka mina ngidlule emhlabeni kusale lo 10 million and above. Waphela mawusuku ukhokha ama premiums unyaka nonyaka kuba khona ukukhuphuka kwalo 10 million ngena interest ngena ngiyathi niyabona iya ikhuphuka mhlawumbe uyothufa mhlawumbe sekubani mhlawumbe 12.5 million mhlawumbe uyothufa yobe ku 15 million. Kodwa it's a wise investment. Leyo ke number 1. Ngoba leyo ayikhulumi ngemanje. Ikhuluma ngekusasa lomndeni. Ikhuluma ngabazukulu bakho. But eyesibili ukuthi usaphila usebenza uhlanganise into yokuthenga ifranchise. Sikhuluma ngama streams of income ngithi. Uhlanganisa into yokuthenga ifranchise. Mhlawumbe ukwazile ukwenza ama savings akho nangendlela ethile nje wakwazi ukubeka imali mhlawumbe 2.5 million mhlawumbe 5 million bani. And then bese ucheck ukuthi ngiyapi, ngiyakwa Kentucky ngiyapi, ngiyakwa Nando's, ngiyakwa Petros ngiyapi, ngiyothenga manje franchise. Because ngifuna kube khona into eyosebenzela even isizukulwane sami ngingasekho. Bahlomule kuze kuyohlomula izizukulwane zabe ezilandelayo. That's another way of creating multiple streams of income. Sanibonani. Hamba uyokwenza into yezitokofela zamadoda. La nihlaba khona 5,000 ngenyanga. Wenzele iholiday labantwana ukuphela konyaka. Holiday lakho nomndeni. Makhona esalayo isalela ukuthi mhlambe bowulungisela into yesikole ngonyaka ozayo. But hamba futhi uye kuma insurance companies wenze an educational insurance. Abantwana bami basebancane kodwa ngifuna mabe university bangayi ngezikhwepha zami. Baye ngale insurance cover engiyithathile which is educational cover.
ubaba uSimelana ngakhuluma kangcono ngalezi zinto engizikhulumayo, but ngizama ukunivulela nje ukuthi ama streams of income amaningi abalulekile. Sanibonani bazalwane. Thatha imali ethize uyisave. Uyisavele iproject ethize. Amen. Ukuthi wena ufuna ukuthi ake sithi nje manje u2025 ufuna wena ngo2020 ngo2030 ufuna ungena kwa property. So kuleminyaka esele njengamanje kuze kushaya u2030 ubeka imali yokungena kwi-property business. It's another stream of income. Mhlawumbe uzoyiqala kanje. Mhlawumbe uzoqala ngokuthenga isite elokishini or kuphi na kuphi wakhe imiqasho. Awukakayi ukuthenga ama flat edrobheni. Wakhe imiqasho emihle decent ukuze phela ungatholi rent engathi shu. Wakhe imiqasho decent bangene imvama abantu abaningi beza la emadolobheni amakhulu for industrial purposes basuke bezosebenza. So imiqashi yohlala isebenza. So bangena abantu uthi wakha kube sekukhona abantu vela sebebekisa indawo. Because you need multiple streams of income. Uyothi ke mase uzi-establishe kahle lapho kuyima uye edolobheni uyothenga ama flat. Qale ngo 1 bedroom, 2 bedroom. Kancane kancane lokuthenga ama flat. Thola kwi floor mhlambe so unama apartment mhlamba u3. Bangenisa imali every month. Awusayikhokheli ngisho wena seyikhokhelwa i-rental. Invest kwaba u7 noma kwaba u8 ngoba wazi isimo siyofika elizwe ngelinye ilanga. So amakholwa awanga relax elokefuna uNkulunkulu ukuthandazela imali enkosini. Thandazela ibusiness idea. Thandazela uNkulunkulu akuvulele iminyango, doors of opportunities to invest, so that uzoba nenkululeko kwezezimali, financial independence. Umuntu nje wesilisa okhona la endlini akayilwele ifinancial independence. Ungakujabulela ukuphila ngokuphiwa, because wonke umuntu ophila ngokuphiwa uyislave salomuntu omphayo. Futhi ungakujabulela ukuphila ngama-loan unomphela. Ungakujabulela ukungena emgodini yama-loan, lokungena emgodini yama-loan. Mayijabulele lo. Cash is king. Ongcono ungasafarisha kwesikashana kulabo sofa umkakha jaha ukuthi nibashintshe. Safarisha kwesikashana ubeka ucash okuthenga osofa. Kuloku bathenga ngesikweletu. Bengiyothi Mthiya mhlambe ngelinye ilanga uma kuneyinkonzo enje isetup ivumele ama Q's and A's. Ngoba abantu besilisa kubona abantu ongakhuluma nje kube ngathi monologue. Kodwa abantu besilisa ukuthi ni challengeane nabo ukuze baye phambili. But ke ngiyanithanda nonke, ngiyabonga ithuba ngiphelona. Mhlambe ngingabuya ngasekugcineni mase kufanele ngithandaze noma ngithandaze manje. Ngiyabonga ungineze direction. Bafowethu kubi la ngaphandle. Ama altare maningi. Niyazi ukuthi phakathi kwenu khona abantu abangazi ukuthi bathathwa besanda kuzalwa beno 3 months. Bayo yisodengezini lunempepho nezinyamazana. Bayaza bakhulela nabe emakhaya. Benikelwa ealtare lemimoya ebusa la ekhaya. Ungazi wena ukhula nje awazi ukuthi wanikelwa uyamangala kodwa uthi yini lokulandelwa imoya ethize uphupha amaphupha athile kwenzeka ukuthi nokuthi ingoba kune altar washiwa kulona kwelika moya kodwa hayi kwelika uNkulunkulu. Njoba ngisho ukuthi abanye bangenwa imoya yobungoma ibaphambanisele impilo bagcine bema homosexuals. Abanye abazi ukuthi kwakuyifiso zabazali lezi sezigcine zibenza inkonkolo. Nani nje bafowethu ngabazali makhonto njalo fanele nibuyele niyokhuluma phezulu kwengane.
denounce every word eyayifuna umfana entombazaneni. Ngifuna sithandaze serious manje. Ikhona into ethi la ekhaya njengoba sihlangene namhlanje sifuna ukubuka ishu kaJosiya owathi mayithola incwadi eyayifihlwe eThempelini wabiza bonke abantu even ama scribes wayifunda phambi kwabo bonke abantu mayeqeda ukuyifunda wayeseqala iproject yokubhidliza ama-altare angewona akaNkulunkulu. Silapho ke manje nanoma yini evimba impumelelo yakho sizoyibhidliza siyinqamule emthandazweni. Nanoma yini a stronghold, that which holds you strong so that it prohibits you to reach out to your destiny. We are going to challenge it in prayer. Prayer changes everything. Prayer is a generator of power. Prayer is a shaker of the anointings of God to move on your behalf. Prayer is a shaker of the foundations of evil so that they fall before you. Prayer commands and demands the power of the Holy Ghost to come and move on your behalf. It is through prayer that we challenge altars. Whatsoever altar that does not work for God in your life, it shall fall down. Strange altars, we are going to challenge them by the force of prayer. Prayer is a spiritual discipline for every man to grow in the things of the Spirit. The more we communicate with God, the more He moves on our behalf. The more we communicate with God is the more we are translated from flesh to spirit. Umthandazo shintsha izimo, shintsha izinto, shintsha abantu. Umthandazo ukususa kwelabantu ukuyise kwelikamoya. Ngomthandazo you gain mastery over your environment. Basekaha ekalusetepai bande aziketelehasia. Umthandazo uthandaza ula eJewish hall kodwa uyogumba izinto emakhaya ezatshalwa ngabathakathi. We challenge witches and wizards in the name of Jesus. Umthandazo namhlanje uzonqamula ama bloodline patterns. Ukuthi kuthiwa nomkhulu wafa ngecancer, nobaba wafa ngecancer, nami sengine cancer. Through prayer, we are now going to reverse every curse of life, every bloodline pattern. Eliako shade hasel, berege de hasutaka. Kizoma altare nyagaza, bashu ekapali ya sata. Si utu Moses maktiwa hambani kodwa nishiye abantwana nemfuyo uthi cha bobo lo mthandazo uzonqaba ukuthi kusala abantwana bethu kwi homosexuality, kusala abantwana bethu kuma drugs na kwi alcohol. Lo mthandazo uthi sihamba nabafana bethu, sihamba nabadala bethu. Kuhe iokabaha andari hondari hosatapai marukhelaria dosatakapai. Siyakhuluma phezu kwemizwa yakho, siyakhuluma phezu kwengqondo yakho, siyakhuluma phezu kwekusasa lakho. Akukhanye. Open your mouth and pray. Barikatosa Bekeleria sokaparia Paralemia bakatule santa. Open your mouth and pray. Hekepa sekatori deri perefila sante kashila hase lebakisha tokote pariteli perekefiria basanto hilamaya basukete pai
Kerele baba zike pereliata. Helia. Paria buseki dabahasiebo. Sizoshintsha izimo esibelethweni sakho sokomoya. Sizoshintsha izinto. Sizo-activate umbono obawufile noba ungekho ukuba uphume la u-vision driven, uphume la uyobhala phansi izinto, uprojecte, ube nama-long term goals nama-short term goals, uyolungisa ama-emergency funds ukuthi lana eyokuthi makukhona ogulayo akwazi ukuya esibhedlela, akwazi ukuya clinic, akwazi ukuthola i-medication. Ugusha bakathe adela manda yabahasi koribariado setekeria ribababakato heshanta irelemia brigato osiria baya tende bikatabas korelemia brasio koshita kataria iralaba kabalia pariana pelimandre brekeshia ula ushepakate hesete lomthandazo uzoshintsha uvalo nokwesaba, lomthandazo uzoklina izifo nokugula. Kenda yoka pale salia kerelima yatre presuta kapa perelimia braseketebiyana. The Bible says there is no weapon formed against you that shall be able to prosper. Even the tongue that rises against you in the court of law, it shall be condemned. In the name of Jesus. When the enemy shall come in like a flood, the Spirit of the Lord will lift up the standard, will lift up the banner against the enemy, and you shall arise from the dust of the ground, and you shall shake yourself from the dust of the ground, and you shall move towards the voice of your destiny in the mighty name of Jesus. The Bible says Ribakataria, when the area basata ikapakate eseketurabaya irababaya bagashia. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it and be saved. You are safe under the wings of the Almighty God, under the shadow of the Almighty God. You are saying the Lord is my refuge. You are saying the Lord and my fortress. He is my horn of salvation. Whom shall I fear? Today, God shall command angels. Urapapaya katoria. Sikutwale ngamaphiko. Sikulondoloze ezindleleni zonke zakho. Unyawo lakho lingagudluki lingasheleli. Baningi abangakuwe kunabanawo. Moya wamadlozi, you are under our feet. For the Bible says, behold, I'm giving you authority to trample upon serpents, to trample upon scorpions, to trample over the power of the enemy, and it shall do you no harm. I declare no harm upon each and every one that is under the sound of my voice. Ushepa papa papa kata ikepekepekota patikata ikafakucheke pelisata ikelikando herabasa urabikalia brasete kapa. Izulako baba lithi asikwazi ungena endlini yesikhwaka sicanase singaqalanga ngokusibopha qa. Ngakho ngiyamemezela kulomkhathi ongaphezulu kwamakhanda aba bonke aba under the sound of my voice. Ngizotshela umkhathi wobumnyama, devil, you are under arrest. Principalities, you are under arrest. Powers, you are under arrest. Rulers of darkness in the air, you are under arrest. Spiritual forces of wickedness, you are under arrest. Stronghold, you are pulled down in the name of Jesus. Lord, I pray
Open up the doors of opportunities for each and everyone that is under the sound of my voice. Open up streams of income, doors of opportunities, employment-wise, business-wise, investment opportunities. In the name of Jesus, I speak against devil of poverty, mentality of poverty. In the name of Jesus, the Bible says, the Spirit of the Lord is upon me, for he has anointed me to preach the good news to the poor. So I pray against poverty in the name of Jesus. Even when they sow their seeds, even when they give their offerings, let them sow into their destiny. Let them sow into their position in Christ. Let the weak say, I am strong, and let the poor say, I am rich. In the name of Jesus. Likapakaturia, Wishamanda Setekepelia, Peralivia Basakataria. You said life and death is in the power of the tongue. Those who love the tongue shall eat its fruit thereof. So therefore, we speak life and only life. When things go down, we say they go up. We declare, we make decrees in the name of Jesus. For the word says, thou shalt make a decree and it shall be established on your behalf. Lord God Almighty, I pray that these that are under the sound of my voice will ascend their thrones, will ascend their most hope in life in the mighty name of Jesus. Woo! Father, take them by your hand. Lead them into their divine destinies. I pray, oh Heavenly Father, that every mountain be thou removed in the name of Jesus. Nkulunkulu hlelemba magebhugebhe empilo yabantu. Nkulunkulu vula indlela ehlane kwasihlonga sibi. Nkulunkulu qhumisa amanzi ogwadule. Awenze kanjalo kulabo aba under the sound of my voice. Benzele imihlola, benzele izimanga. Bese befunda ukulandela ama processes of life. Bese befunda ukulandela ama processes of wealth. I am the one who empowers you to accumulate wealth. Lord God Almighty, uthi ngomlomo ka Isaiah, you teach us to profit. Uthi ngomlomo ka Davide inkosi, uthi you are pleased in the prosperity of the saints. Therefore, O Heavenly Father, prosper these that are under the sound of my voice. Let every child that is fighting against homosexuality be delivered. All the altars of abomination be destroyed. We pray the fire of the Holy Ghost to burn everything that was not established by God. Lord, I pray that everything that has not been built by God in our lives and in our families, let it be destroyed through this prayer. And everything that has not been planted by God in our lives, in the lives of our families, marriages, and in the life of the church, we uproot it in the name of Jesus. We uproot it in the name of Jesus. I pray against the prince that rules KZN, like the prince of Persia that prohibits Gabriel to bring answers to Daniel. But I challenge the prince, yes, South Africa. I challenge the prince ANC influence kuma anti-God laws. In the name of Jesus, I speak as a prophet. I speak in my authority as an apostle. I exchange hands in the heavens. Let no devil rule. Let no principality prevail. I pray Michael, the principality in the kingdom of light.
I pray Michael to face every prince in the air. Yes, South Africa. Yes, KZN. Father, I thank you for the opportunity to speak, to teach, to train your people. I pray for the blessing, because the Bible says the blessing of the Lord maketh one rich, and you add no sorrow in the blessing. When Jesus led them by Bethania, the Bible says he lifted up his hands and blessed his disciples and blessed his people. You said, if we diligently hearken the voice of the Lord our God, we shall be a treasure before you, above all the nations of the world. And you said, we shall command a blessing from on high to run after us, to encompass around us, and to overtake us. I'm lifting up my hands to bless your people. I'm lifting up my hands so that they will finish what they have started. Be it a building, be it a business, be it a ministry. I release grace upon grace. I release favor of God. Let them find favor with you and favor with men. Kunanoma imiphi iminyango abayinqonqoza ivuleke ngenxa yefavor kaNkulunkulu. Bathole favor kwabakhulu, bathole favor kwabancane. Bathole favor kwabanemali, bathole favor nakulabo abangenemali. Bathole favor ko-director, ko-CEO, bathole favor kuma-politicians. Bathole favor ko-mayor, bathole favor kumakhosi. May you bless them coming in and going out. May you bless them, and the blessing of the Lord fights against sicknesses and diseases and pain. May you bless them until the blessing reverses every curse of life. In the mighty name of Jesus Christ, the Son of the living God. May you bless them until they get employed, until they start their businesses and sustain their businesses. I pray, O Heavenly Father, that everything work together for the good. Because the Bible says it is God who makes all things work together for the good to them who love the Lord and to them who are the called by his purpose. As I have lifted my hands upon them, I pray for the Deshem anointing, an anointing that prospers a person. Mautavite to ikhanda lami ngamafutha bese ethi indebe yami iyacicina. Ilolo gcobo ngilikhulekela uphezu kwempilo yabo, isibusiso asehlise, that kind of anointing, the anointing that prospers a person. Ukuze uNkulunkulu wami indebe yabo icicime, their bosom overflow, their bank accounts are overflow, their purses are overflowing ngemali ngengcebo. May the Lord God Almighty bless you and be gracious unto you. May he lift his countenance and lift you up. May he prosper you in all of your ways. May God protect you through angels and through the wisdom of the Holy Spirit. May God reach out unto you and empower you to amass wealth. In Jesus' mighty name. Amen and amen and amen. You are blessed.